Action. Webo thisha uzani la sheshana niyayidinga counseling nini nenziwa yini nikhomba umuntu osuke engaphakamisile eklasini umuntu akaphakamisile eklasini seniyamkhomba yabo ukuthi ni useless kanjani nidinga counseling nini okwesibili nenziwa yini ukuthi nethi umuntu akabhale ngama-holiday akhe kuthi ade njani thola ukuthi i-over 15 into mase nimnikeza u-20 lo 30 usuke ukuphi uyaphi usuke ukhona emaholidini akhe uzobezwa kangikhulumi nabo nje uzobezwa. Action. Webo thisha uzani la sheshana niyayidinga counseling nini nenziwa yini nikhomba umuntu osuke engaphakamisile eklasini umuntu akaphakamisile eklasini seniyamkhomba yabo ukuthi ni useless kanjani nidinga counseling nini